Ithini into ngokuklina indlebe? Siyiklina kanjani indlebe? Yiyona indlela yokuklina indlebe yokugqisha labo volo sikoqozisa lapha. Abanye baze beyifaka ovaselina phakathi endlebeni. Ithini into yokuklina kwendlebe? Ipeletu, ama-hairpin, umentshisi. Yebo. Nawo ama-cotton bud, akusiwo ama-earbud, ama-cotton bud. Uma uyofunda iphepha lakhona kubhaliwe ukuthi ama-cotton bud. Akusizo izinto okufanele ngabe siyayifaka ey'ndlebeni zethu ngoba la usuke ufaka khona ne-distance with iwindi lendlebe, i-eardrum yakho, ifishane kakhulu. Kungenzeka ukuthi uyaphusha kanti usuyayilimaza, ulimaza i-eardrum yakho ibe nembobo. Kungenzeka mhlawumbe une-wax ngaphakathi, igonogono, uphushe zona, ulimaza indlebe ngokwenza njalo. Thixo. Kodwa indlebe siyadinga ukuthi zibe clean. Uklina indlebe yakho, kuthatha i-face cloth, uklina la around, awudingi ukuthi kube khona into oyifakayo. Asiyiphakathi. Yebo. Ayu. Mewukuthi sekukhona-ke mhlampe igonogono sezizabaningi ngaphakathi endlebeni, khona amafutha angasetshenziswa. Ungasebenzisa nje amafutha a-clean, olive oil, amafutha nje a-clean angakasebenzi, uwafudumeze nje kancane, uwacontsisele endlebeni, uvale ngovolo, kwenze for iy'nsuku ey'ntathu. Banika isikalo-ke sisize dade ba zizovele ithenga amaphayinti lezi zami, ziwaqhube phakathi endlebeni. Nizothola inqwaba abantu asebevaleke iy'ndlebe, bawamemezele emsakazweni udokotela. Kuba ama-drops nje amathathu. Ama-drops. Ama-drops nje amathathu, ufake ucontsisele phakathi la endlebeni. Hhayi, la mafutha kade wenza ngawo amagwinya, usuqede ngawo amagwinya a-clean. Yebo, amafutha a-clean. Afudumale futhi angashisi. Angashisi. Bazoyishisa iy'ndlebe, nkosi yami. Mufudumeza, ubeke nje la esikhumbeni sakho, mekuza ukuthi kufudumele, suthi temperature right ukuthi ungakwazi uyifaka endlebeni yakho. Ebese-ke ngithi nje gambaqa, bese ngitsheka kancane. Bese uvala ngovolo. Uvala. Kwenze ebusuku uma usuyolala, kwenze for iy'nsuku ey'ntathu, bese uzoyiphumela udoti. Kodwa lokho sikurekhomenda mekuthi iy'ndlebe zakho seyivalekile ngenxa yokungcola okugcwele phakathi endlebeni. Igonogono. Yebo. Kodwa futhi-ke kuyosiza ukuthi basondelele kudokotela, angavele ayithathe athi, hayi, igonogono seziningi, sengiyothenga amafutha. And aseyabiza amafutha bakwethu, ningamusi amafutha endlebeni, akube ngudokotela osekuyalela.